Ngibingelele-ke la esichaza khona amaphupho. Uma ukuthi-ke le video ibona ku-YouTube, share, subscribe, ushare link nakwabanye. Uma ukuthi ibona ku-TikTok, thatha inamba phela kwi-bio usibhalele-ke ku-WhatsApp usibuze ukuthi iliphi iphupho obe nalo. Amaphupho ngesimo sezulu nesibhakabhaka namhlanje ake sikhulume nje ngalokho. Uma ukuthi-ke lihloma lokho kusho-ke ulaka labaphansi, sengisho phela-ke amadlozi. Kukhona-ke osuke ukwenzile noma-ke kwenzekile emndenini-ke okungabajabulisanga abaphansi. Ngakho kufanele-ke uqaphele abantu abasuke bekulelo phupho kanye nokwenzeka kulelo phupho ukuze-ke uzothola izimpendulo ezifanele ngayo-ke lelo phupho. Ake sithi-ke manje uphupha nje isikhishikizane, sengisho phela kumoya ohamba endaweni eyodwa. Ayinto engekho-ke yinhle neze-ke leyo. Uma-ke uphuphe isikhishikizane sikubikela-ke lokhu kuchaza ukuthi-ke kwesinye isikhathi esinzima esizohambisana nokukhathaza okukhulu-ke empilweni yakho. Okuzoba-ke okuzoba ukonakala kwalokho osuke-ke ukubeza. Kanti-ke uma uphupha usibona nje ukuthi-ke kuphela lokho kubika ukuthi-ke uzoma nje endaweni eyodwa kulokhu kwenzayo, uzolokhu umile endaweni eyodwa kwanawe ungaziboni ukuthi kahle kahle mina ngenzani. Ake sithi-ke manje uphupha nje libalele linelanga. Ukuphupha ilanga liphume ngokugqamile kusho ukuthi-ke uyofunda okuthile okusha okuyoshintsha impilo yakho ibe ngcono kakhulu. Ukuphupha ilanga libalele lokho kakhulu, lokho kusho ukuthi-ke kwesikhathi esinzima empilweni yakho kanye-ke nezimo ezizokwenza-ke ube buthakathaka. Ake sithi manje uphupha-ke inkanyenzi. Uphupha ukuthi-ke uphupha izinkanyenzi ziyakhanya, uyoba nothando oluningi empilweni yakho futhi-ke uzothola-ke izindaba ezinhle la usuke kuba ukuthi-ke uganele khona noma ujwayele khona. Amaphupho-ke sibhakabhaka, uma uphupha ubuka isibhakabhaka ngokujwayelekile kuwuphawu oluhle-ke lo. Uma-ke leso sibhakabhaka-ke sicwathile futhi-ke kunelanga, lokho kuyoba nempilo enoxolo kanye nenjabulo. Uma-ke sinamafu futhi-ke simnyama, lokho kusuke kuxwayisa ukuthi-ke kuzomele-ke uqaphele. Kusho ukuthi kusuke uxwayisa, kusuke kuzomele uqaphele okuthile. Amaphupho ngezikhathi zonyaka. Uma uphupha ukuthi-ke intwasahlobo isifikile ngesikhathi-ke kungesiyona lokho kubika-ke uthando nomshado ekusaseni lakho. Uma uphupha-ke ihlobo ngesikhathi-ke senye-ke isizini, lokho kusho inhlahla kanye nenjabulo. Amaphupho-ke kanye amaphupho abika ngokuthi ubona nje uthingo lenkosazana. Uma ukuthi uyalibona ephusheni ukuphupha-ke ubona uthingo lenkosazana, kusho ukuthi-ke izinto ezinhle empilweni yakho uyochuma ube nempilo futhi-ke uphumelelo. Amaphupho ngenkungu. Ake sithi-ke manje usubona inkungu. Uma uphupha-ke uvalelekile enkungwini kuyishwa elikhulu-ke lelo, inhliziyo yakho-ke izoba buhlungu, khona nje okuzoba yibhadi okuzovela. Amaphupho ngeqhwa. Ake sithi-ke manje usemaqhweni. Ukuphupha-ke ubona iqhwa, incazelo iya ngokuthi-ke wena ungubani. Kubabili-ke kusho-ke ishwa, kanti-ke kukabili kusho-ke ishwa nezivuno ezingezinhle, kodwa-ke kwezithandani kusho-ke umshado nenjabulo. Amaphupho ngesichotho. Ake sithi-ke manje kunesichotho. Uma ukuthi-ke kunesichotho kusho ukuthi-ke izinto ezimbili ekusaseni lakho. Ungalahlekelwa umsebenzi okanye-ke nabantu osondelana nabo. Uma-ke ugcine izimfihlo ziyokwambuleka. Amaphupho-ke ngesithwathwa. Uma uphupha ubona isithwathwa, lokho kusho ukuthi-ke uzobhekana nesilingo kungekudala nje. Qaphela abantu-ke ophila nabo. Ake sithi-ke manje uphupha-ke izikhukhula. Uma uphupha ukuthi kade kunezikhukhula, kusho ukuthi uyoba nenhlanhla futhi uphumelele empilweni yakho. Amaphupho ngomoya. Umphupha kunomoya, incazelo iya ngokuthi umoya unamandla kangakanani. Umoya-ke usho ukuthi-ke izinto ezinhle zizokwenzeka kuwena futhi-ke bonke abazokuthanda bakuhloniphe. Uma umoya unamandla kusho ishwa nosizi. Uma kuyisivunguvungu kusho ukuthi-ke
bukhulu ubunzima obuzayo empilweni yakho. Mlaleli, uma ukuthi ngikhona la ungazwanga khona, ngicela ubuze. Uma ukuthi unephupho, buza la comment section. Zoba sengibuya neyakho ivideo ngizokuphendula. Ungakhohlwa phela-ke ukushaya usubscribe la, ushare phela nakwabanye ukuze nabo bezokwazi kabanzi ukuthi amaphupho achazani. Nisale kahle. Khona-ke ubuzile-ke la ukuthi-ke ukuphupha ngehlathi ngabe kusho ukuthini. Kodwa kokuqala, uma ukuthi-ke le video ibuka ku-YouTube, ngicela ushare subscribe, ushare link ukuze-ke nabanye bazoze bezolalela. Uma ibuka ku-TikTok, ngicela ungene kwi-link kwi-bio, ungene phakathi usubscribe. Uthathe inamba lapho kwi-bio, usibhayele ku-WhatsApp ubuze iphupha. Ngiqale ngichaze uma-ke ukuthi-ke uphupha ngehlathi. Uma uphupha ubona ihlathi elincane eduze kwendlu yakho, lokho kusho ukuthi-ke umshado wakho uyoba nenjabulo futhi-ke uyoba nezingane eziningi. Ake sithi-ke manje uphupha uhamba ehlathini, lokho kusho ukuthi-ke kuzoba noshintsho empilweni yakho. Kungaba ukuthi-ke kukhona lapho uzoyohlala khona kwenye-ke indawo ehlukile kakhulu-ke kunale obuhlala kuyona. Uma uphupha-ke uhamba phakathi ehlathini uze-ke uyophumela ngaphandle kwalo ihlathi, lokho kusho ukuthi-ke kuzoba khona ushintsho empilweni, kodwa lolo shintsho luzohamba kahle. Kusho ukuthi khona ushintsho ozoyenzeka empilweni yakho, kodwa luzohamba kahle. Ake ngichaze nje enye nje incazelo yokuphupha usehlathini. Uma ukuthi-ke uphupha usehlathini, lokho kungaba yisexwayiso sokuthi-ke kumele uqaphele ubungozi noma izinkinga ezizokuvelela-ke ngenxa yesinqumo osanda kusithatha noma-ke obuhlose ukusithatha esikhathini-ke esingeside. Leso-ke sinqumo kumele kusuke kungesiso bekumele-ke noma obekumele usithathe. Uma-ke uphetha ngokuphuma kulelo hlathi, lokho kusho ukuthi-ke uzokhona ukubhekana nokumelana ney'nkinga ohlangabezana nazo endleleni, noma ngithi-ke iy'nxushunxushu obhekana nazo. Kanti-ke uma ugcina udungaza ehlathini uze-ke uze uphaphame, leso kusho ukuthi-ke lokho kusho ukuthi-ke sisuke uzoletha-ke kunesinqumo-ke sizoletha umonakalo omkhulu, izinkinga futhi-ke nobungozi. Ake sithi-ke manje uphupha uyatheza. Kunomunye bebuzile ethi nje uphuphe yena etheza. Ukuphupha-ke utheza umyaba wezinkuni, lokho kusho isifo. Kusuke kuzodlula emhlabeni umuntu omaziyo noma ngithi-ke ojwayelene. Ngokujwayelekile kuba umuntu ongumakhelwane wakho. Akusikho-ke kodwa ukuphupha ngokutheza ukusho isifo. Kuningi-ke amaphupho-ke asho isifo noma ngithi abikezela isifo. Ake sithi-ke manje uphupha nje isihlahla, uyibonela isihlahla nje wena, ngoba omunye ubuzile wathina ayi ubengekho ehlathini ubeyibonela isihlahla. Uma isihlahla-ke sisikhulu namagatsha amaningi, lokho kusho ukuthi-ke uyoba nempilo enokujabula nekhaya elikhulu. Uma ukuthi-ke isihlahla siluhlaza noma-ke ubona izihlahla eziningi, lokho kusho ukuthi-ke uzojabula futhi-ke ube nenhlahla. Uma-ke kuyikuthi ugibela isihlahla, kusho ukuthi-ke uyothola umsebenzi omusha futhi ongcono. Uma uwa esihlahleni kodwa uzobhekana-ke nenkinga-ke emsebenzini-ke, lokho uma ukuthi ngumuntu osebenza noma-ke esikoleni. Uma isihlahla sigawuliwe uzobhekana-ke nokulahlekelwa okukhulu maduzane. Umphupha-ke uhamba unqamula ehlathini, kusho ukuthi-ke kuzoba noguquko empilweni yakho futhi uzoshintsha ikhaya noma-ke umsebenzi kungekudala nje. Nginibingelele-ke la ekhaya lethu la esichaza khona amaphupho. Kunomuntu-ke obuzile-ke lapha mayelana ney'cathulo ukuthi iy'cathulo zichaza ukuthini-ke uma uziphupha laphana-ke ebushini. Kodwa manje uma le video ibuka ku-YouTube, ngicela ushare subscribe. Uma uyibuka-ke lapha ku-TikTok, thatha inamba kwi-bio usibhalele, sizokuchazela noma ngabe liphi-ke iphupho elikuhluphayo. Ake singene-ke la ekuphupheni-ke izicathulo. Ukuphupha izicathulo noma-ke izihlangu, ake sithi-ke uzigqokile iy'cathulo,
Uma-ke zizintsha futhi-ke zicwebezela, lokho kusho ukuthi-ke uzophumelela futhi-ke kodwa uma zindala kusho ukuthi-ke uzoba nenkinga empilweni yakho. Ngakho-ke kuzomele uqaphele. Enye incazelo yokuphupha-ke ngezicathulo noma ngithi izihlangu ngeyokuthi-ke kuyibika lokuthi esikhathini-ke esingeside kunohambo oluzovela okumele-ke ulithathe. Sengisho-ke wena ngqo ophuphile-ke empilweni yakho kunohambo ozomele-ke ulithathe. Uma-ke izicathulo zikumpintsha usuzigqokile-ke lolo hambo lusuke luzoba nenkinga uzoba nenkinga kulolu hambo lwakho endleleni. Kungaba-ke ukuphuka komoya ngozokuzwa yengxabano ezoba khona nabanye abantu kulolu hambo lwakho. Kungenzeka emndenini noma-ke ebanganini-ke bakho obakhonzile kakhulu nokunye. Kepha-ke kubalulekile ukuthi-ke kumele wazi ukuthi lento izinkinga kusuke kuzoba yinto ezidlulayo futhi-ke uzokwazi ukumelana nazo. Mlaleli ngicabanga namhlanje sikhulume kakhulu-ke lapha ngezicathulo. Uma kuthi-ke unombuzo ungabhala nje kwi-comment section iphupho olubuzayo noma uthathe inamba yethu. Sobe sesibuya-ke nevidiyo sizokuchazela-ke nawe lokhu ofuna ukwazi. Ngaphandle kwamaphupho ungabuza okunye kuseceleni sizokuchazela nakho ukuthi lokho kuchaza ukuthini noma-ke kwenziwa kanjani. Nisale kahle.